Ingane yesikole njengamanje izoqala ukubhema insangu. Ithi mayibhema insangu iwele ungene. Mayiwele ungene kuphoqa ukuthi ingene ebugebengeni. Mayingene ebugebengeni kuphoqa ukuthi iboshwe ejele mayibe nenhlahla onebhadi uyashona. Mayifika ejele kuzomela manje iqale iphila impilo yasejele ithatha inombolo. Uyayibona into iyakhula. So bathi wena uyigunya uthini ngalokho? Hayi mina ngithi bakhuluma iphutha. Yini besho bonke bethu uyigunya yathi mhlawumbe bangasho ukuthi ngiyigunya la emgaqweni. Ngokuthi ngimdala. Kodwa enombolweni angakafiki leso sigaba. Kodwa nami ngikhona kulabo ababalekile. Ngisho njalo. Kulabo abaziwayo ukuthi bakhona nabo. And awukho futhi umsebenzi engawenzi. Umsebenzi owenziwayo wona amadoda amakhulu. Igunya indoda enkulu engenhla kwami. Kodwa nje hayi angakafiki lapho. Ngikhuluma manga. Okay. Bafo. Kwenzeka kanjani ukuthi khambe uzuyifica manje usumuntu owenza inombolo ngokungena emajele? Ngifuna sikhandele isithombe umfana omncane osekhaya oqala ukwenza izinto ongazi ukuthi zizogcina zimfikisephi. Yabo inombolo. Mina ngikutshela nje ngami. Mina inombolo angeke ngiyithathe. Ngiqamba manje. Into engasuke ngayifica lapha enombolweni. Ngathola ukuthi kunama quotes. Leyanto ikhandwe ingcupha bucopho. Khandwe insizwa abantu ababehlalile ejele futhi ababe nomqondo. Awungeke futhi ungabe nomqondo uhlezi uvalelwe endaweni eyodwa. Ababehleli futhi isikhathi eside. Into engayithanda kuyona inama quotes asuke eBhayibhelini. Inombolo ayisho ukuthi ibosikhotheni. Noma ayiba inhlambidla nje noma nje ube isiqhwanqwangu. Cha. Isuke isho ukuthi wena usuwazi imfihlo abanye abantu abangayazi. Okusho ukuthi wena usu extended. Uma ngithi extended usunamanye amathuluzi noma usunazo esinye iskill noma usunazo ezinye indlela zokuthi uphendle into osuyifuna ngaleso sikhathi. For instance nje endaweni endlini encane eligumbini encane lasivalelo kodwa sikwazi ukuthi silande ugwayi. Sikwazi ukulanda ifoni, sikwazi ukulanda izinto zize kuthina. Even you ungamasidinga siyilanda ize kuthina. Sivaleliwe. Ngithayizwa lona. So upowerful bayo yilo ukuthi wena usukuyisazi. Yabo lento ethi uyisazi. Bayithathele eBhayibhelini izazi zaseMpumalanga lezi zabona. Ezabona ilokhuzana ezabona inkanyezi zayilandela izifike esitebeleni. Into kanjalo ke. Shuthi inombolo isho ukuthi wena uhlakaniphile noma uthe ukuba nomqondo othe. Ngoba uma usuyisigebengu kuyekuthiwa nemqondo elingana lento osukuyiyona. Shithi uma uyi26 nomqondo o226. Yokwenza okungcono ushintsho. Hayi yokwenza uqhophololo noma yokwenza ukucindezela. Cha yokwenza ushintsho la ngaleso sikhathi. Angithi ayibona yona. Engawusho into eyenza ukuthi uzuthatha inombolo. Mina into eyenza ukuthi ngithathe iyona le ukuthi ngathi mangibona imiyalelo yakhona nangendlela abayiphethe ngayo, nangendlela abahlonipha ngayo, nangendlela abahloniphana ngayo, nangendlela izinto abazenza ngayo. Vele kalikho ikhaya eliperfect. Wonke amakhaya nenkinga. Alikho ikhaya elingcono. Mhlawumbe ngathi ikhaya nje konke into kumnandi nje kuyale. Kukhona vele nakhona izinto zakhona. Izinto zakhona ke ngeke ungayimeli mengabe usungakhona. Uyazi nami ukhethile usukhethile. Ukhethile okhambisana nawo usukunawo uzwamisana nakho. Njengomakoti nje usuke emakhaya usuke yaliwe ekhaya. Kuthiwa la uyakhona uma ukuthi kuyathakathwa imfene yakhona nawe uyiphakela. Ngoba sebekhokhile phela labantu. Usowakhona. Shithi izinto zakhona sewezakho. Shithi ngizama ukuchaza ukuthi ke umfana omncane engakutshela kona inombolo akusiyi option
noma akusiyo into yokuthi ucashe noma kube into ukuthi uyivikele. Inombolo yinto okufanele uyithathe ngesimo eyosibonayo na ukuthi njengamanje isimo engaphansi kwaso siyayidinga ngoba ukuze uyithathe suke nginesidingo lapha nejele uthi ufike ubone na ukuthi okay right ngoba khona la uqala khona la kulabantu abangayishaya khona inombolo yabo nje igama lelithi Skybet uqala libhlungu lelo gama yabona abantu obuyavuswa uyashaleliswa lezo zinto akusizi izinto ezinzima uma ukuthi umuntu ostrong kodwa ngesimo sokungaphansi kwaso obusuboshiwa ngithi ngaphansi kwethu uyabona still uyacindezeleka necala ngala nangala futhi ngathi uyacindezeleka yabo fanele wenza izinto ezokubithi wenza ukuthi wena uhleze nje yabo lonto noma uphuma uyasaba ukuthi mhlawumbe khona sezokwenza ukuthi ngawe sekuzokwenza ukuthi ngawe yabo so izona izinto ezigcina ezikwenza ukuthi ugcina usudecide ukuthi hayi nami ngifuna uba one of them engithayibona and futhi ke mawusu uyiyona uyabona futhi ukuthi hayi kuba khona umehluko kuba mkhulu umehluko irespect iyaba khona noma ngabe ukuphi noma uthi useqaleni noma uthi uphakathi noma kuphi iyaba khona irespect ukuthi usuyiyona kodwa umehluko obusekuthenini njengoba uyiyona ubuyona wena understand kanjani eyizwa leyo ilento uyithatha kanjani noma wena uyisebenzisa kanjani ngoba khona abanye abayithatha ngenxa yokufeza izifiso zabo zokuthi mhlambe bakwazi ukuthi baphathe into zabo yabona lonto abanye mhlambe bacashe ngayo abanye bakwazi ukuthi badle ezinye izinto zabanye abantu ngayo yabo ukugwema nje ukugwema nje ukuthi ungazi uyithola ungaphansi kwaleso simo yini ekumele yenziwe abafana abasakhulayo ukugwema ukuthi ungayithola ngaphansi kwaleso simo ukuthi uqale ekhaya uyibambe ekhaya uhloniphe ekhaya uthanda isikole ufunda isikole uyigwema izinto ezokuhlanganisa nephoyisa ngoba iphoyisa inombolo izinto ehamba kanje izomakhelwane once waboshwa inombolo iseduze kwakho ngoba ijele libuswa yigebengu ngeke uzukujike lokho ungahamba yonke eSouth Africa uzothi ufika nje abekuthi ugqoka uthayo njani uzothi ufika nje ufike bakutshela ukuthi indoda sikamase kwenziwa kanje kunje la so ukuze abafana abancane bangafiki lapha ukugwema izinto ezokusejele vele izulu sithi cala lembula ingubo ngene ibhadi liyenzeka okay alright ibhadi maselenzekile akubo ukuthi ke mawufika ufike wena umele into yakho umele ubudoda bakho uyazi uboshwe kanjani ubambe leso sikhathi osibambayo uphume futhi umsulu njalo kunjalo nje yabo kodwa mawuzwe adoptula ngoba phela into iqala la eminyango uzwe khulunywe lokushini uze bethi ukuthi nawe ususho leyo nto uze ukuthi usha amagama amangako ongawazi vele uma usuboshiwe uyana leyo ngqondo ukuthi wazi ukuthi vele ufuna ukuyilangazelela lento uzwa beyixoxa ukuthi khona ukuthi kunjani iqala lapho ke inkinga so i-generation yamanje isenkingeni kakhulu ngoba manje yona ithatheke kakhulu ngothathekile kakhulu ngoba ingane zamanje akufani nathi thina makuthi ngiyahlehle thina sikwazile ukudlala amabhola sibadlalile oba ofihla bhandi oqithi sagibele ezihlahleni omali patile besinazi into eziningi ebesizenza kodwa ingane zamanje seyidlala ngonceka seyidlala ngogologo yabo nje seyihamba indawo ama-club zincane yabo so iyona ke izinto ezenza ukuthi usondelane nejele ngoba hlathe ijele lisondezwa indlela esukuyihamba indlela esukuyihamba ekusondeza nejele yabo yona masufikile ejele yona inombolo akusinkinga iyona into ezokusiza ukuthi ukwazi ukuthi nawe ummele ubuwena ngoba ukumela kwakho ubuwena awukwazi ukuyimela ungelutho
ngoba ijele liyinombolo liyilodwa. So nje ngisho ukuthi ke abafana abasakhula bangayisiza ukuthi bahlale esikoleni bahloniphe emakhaya. Nayo inombolo isho njalo ithi siyahlonipha. Esokuqala akekho futhi omdala la ekhaya sonke siyalingana. Kuphela sishiyana ngama-rank. Imisebenzi ishiyana ngayo. Ngoba wonke ama-department inama-rank. Ngisho ka-Toyota khona i-supervisor khona ubani. Ukuze sikwazi ukuthi sigayidane. Kumanejeke. Waphela ke silingane sonke. Ama-rank sonke sinamaqhuzu amathathu sonke ngesikwazi sihloniphane. Nalo uzofika nemithetho yakhe nalo. Kufanele ube khona ohleze ngaphansi. Yabo, into kanjalo. Kodwa nje kuba sebancane ngathi nje abahlala esikoleni. Bafisela bahlala esikoleni bakhonza uNkulunkulu futhi. Uma bezokhonza uNkulunkulu bahlala ezweni, uNkulunkulu khona uyazilwa izimpi zomoya, ulwa ngisho nezimpi zenyama. Ukulwa konke uyena okhona. Yabo. yini osinawone bemazisa nje uNkulunkulu? Ngeke ngisho ukuthi bonke. Yeah. Kodwa most. Angithi nje ngoba de kuwena uManana uThulani lapha phandle nikhuluma ilanguage yaNkulunkulu nonke. Sengisho nje ngani nobathathu. Ukuthi manje ukuthi ibonakalisa zakhe. Thina njengoba njengoba silempilo engiyithe. Yeah. Umbona live. Ngingasho njalo kodwa ngezenzo. Live performance. Kodwa ngezenzo. Izenzo oyibonayo ukuthi hayi lesi siqhamuke ezulwini lesi. Ngoba uma uthi uyabheka uyedwa umuntu oseke wathi konke okudingayo noma konke okufisayo noma konke okucelayo ngikhona ngivula izandla. Ngihleze ngikhona. Mina ke ngithi kubafowethu inkosi bakhona bathi ba amakhosi siyezwe kodwa mina inkosi iyodwa engiyaziyo. Ekuyinkosi ekuyiyona ekhona eyayikhona eyohlezi ikhona inkosi ekhona edlula wonke amakhosi amanye akhona. Shithi yona inkosi yamakhosi iyona eyodwa ekhona. Iyona ehlezi ikhona futhi. Ngoba mangibuyela ngathi ngencwadi lapha la mawusejele ufunda ngisho neBhayibheli. Ethi incwadi engcwele angithi bathi khona bathi balinda uJesu. Mina ngokubuka kwami uJesu akaze ahambe. uJesu uhleze khona. Ngoba washo naye begcina ukumbona efikile bakhombisa amanxeba. Wathi ngiyohleze nginani. Ayizwe lonto. Ngiyohleze nginani. Kuyoze kube nguna phakathi. Okusho ukuthi uhleze khona. Ukhona yonke indawo ngisho usemfihlakalweni ingaphakathi lakho laziwa uyena. Konke kwaziwa uyena. So ngisho ukuthi inombolo ngayithesiswa yilo ukuthi ngabona ukuthi ayikho imigomo yakhona ethe ukuhluka kuneBhayibheli kunama guidance eBhayibheli. Ngabona kuyinto efanayo mina. Ngoba imiyalelo yakhona ikhuluma into eqondile. Inenhlonipho phakathi umfowenu fanele kumazi ufena afa khona. Ayithe izona ungambukeli phansi melele phansi umlula isandla umdonse. Umesele umlinde. Yabo mengaboni umphelezele umvula amehlo umkhombisa indlela. Okukhombisa ngisho ukuthi labantu ababeyiqala vele bayiqala bazi. Okusho ukuthi uNkulunkulu wayekhona nakhona lapho. Kuwukuthi indlela abayikhuluma ngayo banolimi labo bona. Kodwa lolu limi mawukuthi uyalithatha uyalibuka uyahlanganisa lisezulwini lisasho into eshiwe eBhayibhelini into eyodwa efanayo. So mina into engayisho nje ukuthi nje le generation yamanje ngiyayidabukela. Ngoba abo bakuthiwa ikhathi zokugcina izona lezi ikhathi zokugcina. Lezi zayishiwe eBhayibhelini. Ngokuthini ngezinto ezenzekalayo. Akukho washiwa eBhayibheli okungenzeki manje. Kathi manibona amanyala encithakalo ofunda maqaphela. Konke kuyenzeka. Konke mina engingafunde konke kuyenzeka. Ngimanje kunezidakamizwa ezifikile enzima kakhulu. Kunesidakamizwa professor okwazi ukuthi mawudlile ubonile wanengekho la emhlabeni. Uyibone live. Engekho la emhlabeni. Lezi okuthiwa eBhayibhelini kunemoya ezayo
ibonisa amaphara kuqala kodwa wena ukuzwe uyibona wena ongabhemi ukuthi amaphara ibonaliso ifike emaphareni kuqala iwona amaphara wazi ukubona izinto kuqala ngoba manje angathi ayile group adli izinto zale group ahamba emgudini wale group angithi ayizwa lona le group le ekuthiwa hayi group amaphara iwona bona aqala izinto angithi yabo nje abantu bayahlanya manje iyona ithi ayifikile abafuthu baphethe kwagibela umfana lapha phezulu edle yona ithi hayi mina phela ngiyabaza abadle yona hlezi ngibabona daily professor mina ngidlale ngawo yabo lesa sidamizi so keep isikole sihlonipha ayabona lesiya manje into engicaka yodwa bonke labafethu abahlanyayo bakhuluma bodwa abamshiya umdali manje ngiyaxakeka ukuthi kahle sho lento ifike yenzeni ifike ivula ama-page shithi ifike ivula ama-page engqondweni yabona yazini ezokufakazela mase kunomjito kwafika lana ekuthiwa ngimkhohlwa ukuthi ubani lo mfana lo wayekade sehlanya naye yes uthi wayehlanya ngokuthandaza ngiyakutshela ukuthi mina most yabo abafethu asebehlanya abafethu sebehlanya manje ekade bephila bonke bakhuluma into eyodwa ayibamile ngumdala and into bakhuluma into solid into ezwayo umuntu manje yaziningi uzobona ukuthi lento isikeleme kanjani umuntu oyitshela ukuthi iphara kanjani uthi memlalela xa drugs nomuntu yazi lo muntu ebekhuluma into eqondile ebekhuluma amaqiniso ebekhuluma amaqiniso odwa ebekhuluma into ezwakalayo ngoba kufana nani kufana nentshumayelo yabo intshumayelo mina intshumayelo ngokubuka kwami ngithathe ukuthi intshumayelo kahle kahle isiprofetho noma isibonakaliso sezinto ezenzekalayo ngoba kahle kahle mengabe mina ngihleli ngilalela intshumayelo ngisuke ngilindele ukudla komoya hayi ukudla kwenyama manje abantu abajwayele ukushumayela bajwayele ukugxila enyameni ukuthi inyama yenzani ukuthi babhema ama-drugs banjani amadoda lokho ngeke kuze kungihile ngaphakathi ngitshele mina ukuthi ukudla komphefumulo ukuthini feed umphefumulo kube wona osuthayo ungitshela indlela ongena ezulwini ukuthi ukuze ungene ezulwini fanele ngihambe ngayiphi indlela iyona ndlela yentshumayelo efanele ibe njalo ngokwazi kwami ungangitsheli ngenyama inyama iyasala inyama izosala la inyama izodliwa induthwane umphefumulo immortal umphefumulo ohambayo umphefumulo ongafi umphefumulo ungalambi umphefumulo ongumi ngibona ke fanele ngisigcile kuwona sikhulume ngawo ungitshele ngawo kube wona osuthayo ngoba umzimba uyadla umzimba uyabhema ukwenza konke umphefumulo udlala udlani ngoba udlizwe udlizwe likaJehova lento awesho ukuthi noma ungaswenka kodwa mangcole ngaphakathi akusizi ukubona ungahamba ngisho emoto mina ngihleze ngisho mina iLamborghini angiyifuni iLamborghini ngizoyenzani ngoba sengiyazi abantu ababama Lamborghini abantu abakanjani ngeke uvele uhambe iLamborghini isibusiso into uma ungabuzwe ehwebula ibusiso phela bayayithenga abantu bayayisnatcha ibusiso yabo akufani mina ngingakenga ngisho ngafa ngenamoto kodwa mengiphila uNkulunkulu ngiphila nje ngimazi mawulala ngokuthula ngilala ngidlile ngigqoka ngi-right hawu ngihleze nje umoya wami hawu angina stress anginandaba ngisho kunokuthi ube kuyiLamborghini kodwa uyakhala ngizoyenza iLamborghini ngikhala inyembezi mina kwami omunye umuntu erobotini ngithi awurazi yami hayi agibela uhamba ngani uhamba nge-RS8 ngathi hayi agibela razo ngiyayizwa ubuzabhabha yabo kube nguwena kuyimanje ngiyakubona ukuthi uyakwijacuzzi wathi mngani wami washo kanje wathi Abraham
ube mfisa uba wena washo kanje wathi awurazi kahle razo mina mfisa ube mina yiphana ngenjena ngiyinikela yini siyanuka ngiyayinukela mina wathi mfana wami asiyeke wathi hayi wona vele wayifunda ivaliyo ngayibone umbone emehlweni lo muntu amehla abovu ukuthi abhejile abovu akasathandi akalali lo muntu akasafuni yezwa akasathandi inhlobo mina ngingabhala lapha ama-tattoo lapha ezansi yeah ngisebenza nabafethu lapha ila izinto eziningi engayibona khona ukuthi nami ngifast learner yabo yeah umuntu ezinye izinto angingayijumpisi ngiyibuka nje khona la kune-tattoo abake bafika nje beyibhala nje bonke babhala i-tattoo eyodwa abantu abahlukene akanandaba ngisho ngathi 500 manje inkinga le-tattoo ngendlela encane ngayo ayibonakali futhi akusiyi-tattoo ongatsaka ngayo kodwa icashile kodwa futhi uyayikhokhela anankinga bonke bashaya leyo tattoo aza uzo ngimfela simpla ayewangitshela ngithi ndoda awungani nayo okay hayi sengibonile kwakhona amathuba ukuthi hayi uma ukuthi nami ngifuna uba right kanjani ngabanga ukuthi hayi kahle la ngidlala khona ngidlalela kwenye indawo akusiyo indawo afana ngidlale kuyona hayi ninemali ya ndawo engiqamba manga kodwa i-connection nabantu osusebenza ngabo abahambisani nami futhi ngathi nobumina abahambisani into empini ehlukene ngoba bakweminye umoya manje mina ngasuke ngakhetha umuntu oyedwa okuyena engazi ukuthi uyena owazi ngami ngakafika emhlabeni uyena engamkhetha ayizona engazi kahle ukuthi ngasoza ngilahle akaza ngilahle yazo niyibe ziyafika imvula zifike zinginethe ngibe manzi te kodwa ilanga lifike futhi phinde ngome phinde ngiyithuntuthi ngibe right kuleke ngoba ngimngaye vele ukuthi ngeke azangilahle ngeke azangidele ngeke futhi azangidele yiwe masi yeah futhi masi isigaba sokuphuma ekhaya uzofika emgaqweni kungaba yade udlobe ekhaya uhlupha noma uyiphumele ngokuthi mhlawumbe uyabona ukuthi imfudumala ayikho ekhaya ngoba uthe wena ngesingawe waqala emgaqweni ukubhema izidakamizwa kodwa ukhona lo ophuma ngoba ebevele edlobe ekhaya engalawuleki yes ama-challenges okubhekwana nawo emgaqweni ama-challenges major makhulu kakhulu ngoba njengoba usho nje kukhona ukuphuma ngokudloba kukhona ukuphuma izimo kukhona okusho ukuthi umgaqo nawo umgaqo uyakhuluma mina into esengiyibonile kukhona abantu ababizwe yiwona umgaqo becelelwe amadlozi asemakubo noma becelelwe umdali ukuthi bazocasha ngezimo abasebebhekene nazo kube khona abantu abadlovayo la besuka khona bethi bazobalekela emgaqweni so i-survival yalabo bantu laba ayifani nezimo futhi ngeke zizeyifana ngoba lo osuke esuswe izimo ushiya abazali bekhaya naphambili kunezimo azobhekana nazo ngoba iy'nyembe zivele uhamba nazo kuningi azobhekana nakho la emgaqweni yabo uma ufika kunzima kakhulu ngoba one into ehlekisayo is either ufika unemali ngikwenze nje example ufika unemali mhlawumbe ubaleke neyimali mhlawumbe zangempela noma ubaleke nekhadi noma ubaleke nani ifoni amafoni ufika udayise kamlandi showcase ngeke ungamthola umngane la kubhenywa khona ngoba indawo yokuqala ezwa kuyona ila kubhenywa khona buka ukuthi ubulima bubaphi ngoba nawe usungazi wena mawufika la kubhenywa khona into yokuqala ezofika uzogesa umuntu ehlezi khona
ngeke umgese umuntu ophandayo uzofica umuntu ohlezi ehleli khona ocelayo afika welcome hawu lokisho awumchazela ngithenjalo ukuthi vele kusakhona amamazibithi vele khona imali yeah vele athi phela nawe nje ukuthi bangakuthatheli bese ufuna ukuthi ubrebhena umthengele yonke idambizo ngithi senabangani yeah ayidla imali yakho uzumtshela khona nokunye okusela phinda kukhombise ukuthi uyodayiswa apha yeah meke yaphela imali yakho mhlambe ngangcono mengaphelanga ngalelo suku ukuthi ngakusasa kusakhona ukukhona hayi uzokwenza sure ukuthi uyakuzama indlela yokulala uzokuzama indlela yokulala yonke into yakho iqonde uma ukuthi imali adwinayo incane iyaphela ngalelo suku ntambama hayi ngisambona awusambona ntambama ngeke futhi uzuhlale usagqoka amateki Adidas amasha suka nayo lokushini uzothi sekuphela 1000 bese ethi mfethu manje lana singambambisa phela imeshade sishaya ufuna ufane naye uzongcono ube njenganaye uthi usuka-ke lapho usuyaqala imali fanele kube nezinto zakho zokulala 2 fanele ukwazi ukuthi uphanda ngani fanele ukuthole lana-ke maningi amagroup kuyaphandwa kuyaphandwa hayi indaba yokudlala khona abavuka ngo-4 khona abavuka ngo-2 entatha khona abavuka kushayana ama-department abatshontshayo abagqizayo abakarabhayo abacelayo abakhagadayo abaphathisayo abavula amatafula yabo nje kubhizi industry busy yonke le mali iyendaweni eyodwa yonke le mali ekhanda isetshenzwa la iyendaweni eyodwa fanele bebe nemali labantu fanele kakhulu mina ngingedwa mengikwazi ukukhanda 600 a day leyo mali yaphi iyakubona ngingedwa bangako sinawane la thina bangaki and isinawane akekho umuntu onenhlanhla njengosinawane ngoba thina yonke into ethi phansi njengoba ngisho ethi phansi ifoni ewili ibonwa yithina imali ewili ibonwa yithina okusemgqomeni okungene ngephutha okuyigolide okuyini kubonwa yithina yonke into eright ecoshwayo noma elahlwayo ibonwa yithina iwela kuthina ayizwa lona that's why ubona abanye abantu bekhonza ukuthi bathenge kuthina izinto bayithenga kuthina yonke into lesiyiphethe bayifuna ngoba bayazi uyithatha kuthina uma iseyiphethe lesekhombisa abantu aba-right ngoba e-right uthola imali e-right kodwa kumina ithatha mhlawumbe ngo-20 rand ayizwa lona so uma ufika la mgaqweni kuningi igimegeme yiningi and sisodwa futhi siyacindezelana ukuthi ubani noqhamukaphi mengingakwazi nje ngeke uze uphande kuphanda mina la yonke leyo nto kufanele size sikwazi angithi ayizwa lona okusho ukuthi ngingakutshela ukuthi i-environment yasemgaqweni nejele izinto ezilinkayo abangani into eyodwa ngoba nakhona usizwa ikona ukuthi ubani uyini ikona ukusizayo ukukusiza ngani na ukusiza ngokuthi uma uyiyona inombolo mina engiyileyo nombolo engiyileyo ligi lingana nawe shuthi umfowethu noma untanga wami noma nje siyite eyodwa nawe ukuthi usuke eMaritzburg usuke eGoli usukaphi kodwa ngoba ukhuluma ilanguage eyodwa nale ngiyikhulumayo uyilento eyodwa le ngayikhethayo sokwazi ukuthi siphile bese ungena kalula kanjalo angithi ayibona bese ukwazi ukuthi umgaqo sikusondeze kanjalo uma ufike kweyisheshayo uzongena kweyisheshayo uma ubamba ukuthi ayishesha kakhulu lezi phinde uhoqise awukho yonke udede kuvulelekile isibindi sakho namandla akho ukukhuthala kwakho umqondo wakho wena othandayo kuwena akekho umuntu ophoqiwe ukuthi uzokutshela ukuthi hayi wena nenza ukuthi cha kodwa i-drug liyakutshela ithamba uphanda and imele ulala ubhemile i-drugs ke alincengi liyakutshela ukuthi siyaphanda and ungeke ungaphandi ngoba manje into esiphoqa iyodwa leli drugs esidlayo liyimali okwesibili mase liphuma egazini liyabika liyareporta
ngithame report ukuthi sengiphumule petrol awusekho hey kuyonakala igeji mina lihleze Ikufuna. lithi geji yabona ithame igeji lithi hey active izinto ziyenzeka mele lathi low yonke into ngakutshela ukuthi ngishiwe engine ila ivela khona ukuthi engine yakho ngathi ayihambi kahle iyakhohlozela i-service ila kuvela khona ukuthi ithayile iqhumile yazi mfowethu ngingakuphazamisa ngifuna ukubalela abantu lento sinama episode awu 361 shuthi angithi usuku nosuku kuyimpoqo ukuthi umuntu umela abheme yes malini manje seku 40 rand angithi yes okay ake sithi 40 rand times 361 people 14,440 ngosuku ngithezwa akubona kuphela abantu labengisabasebenzile abakhona kunabantu abangaphezulu model kwa-1000 engingakaze ngize ngisebenze nabo model cha usasitaze umanje uma ungahambela eBed Park eMaskandi ufuke ibukele inkumbi usala eMaskandi nje ubuke inkumbi zabantu ubone ukuthi inqwaba imali kumele bebulala nanga ngabe bangudayisa kulo 20 something years imali lesengiyikhandile eThekwini imali lesengiyihamba ngoba uhambi nge-BM manje cha asithi mina nomuntu engithenga kuyena asithi uyena mina ngedwa umpantelayo ngabe unani ngami ngedwa kulo 20 something years ngidilivele mina ngedwa ngabe unani futhi ufana nethuluzi lakhe lihamba leyosebenza libuye la isho njalo nje kahle kahle siyigqila kodwa ukugqila bethu bula engqondweni bula engqondweni kahle kahle shuthi drugs leli lenzani kuneminyango elivalayo bese livula upotsho hodwa we craving nemanje kuphela ukuthi nje uqalekile manje mangibhemile manje mangiyali yonke into yawo isiphile manje yonke into manje shayiwe ngalimala ngavuka ngabhema ngala manje yonke into manje phela manje yonke into yenzeka manje nje deyashesha futhi manje kangokuthi nje akuthi uphethe 1000 kumele liphele manje awukwazi ukuthi ngizohlala naliviki lonke ngiyohlala phansi emaskara awu ngidla amaparish abizayo ngiyangungo ngibhoza angina-stress nginozisa abangiqhuthula intwala yabo nje angina-stress ngiyibhoza ngimlanda iphele futhi manje yonke leyo nto manje iphelile futhi ngisuswa ngenye into kuthiwa ngiyophanda impilo esiyiphilayo so ngisho lona ukuthi akekho umuntu engifisa osekhaya noma omncane osakhula noma oseqalile engifisa ukuthi afike kulesimo esikusona ngifuna ukuthi bazi bonke abantu abasemakhaya abasakhula njengoba ngithi abagcile esikoleni bagcile uNkulunkulu baphinde bathande nanani bathande ukuba busy ube sports busy kube khona izinto ozenzayo ungavumi umngane ngoba idemoni liyafika ngomngane athi umngane odonse la na udonse ugcinisa ugaxele so mina ngatshela kona ukuthi ungalinge ucabanga ukuthi edrobheni ukushoshoba kumnandi akumnandi thina sithi silele kufika umetro asiphuce zonke izinto esilele ngazo kadulele unemali uvunge namali usale uhamba ngophaqo usale unqono ungena lutho phinde ushawe futhi phela lapho uthi ufuna into zakho so ngisho ukuthi akekho umuntu engimfisela lempilo le ayimnandi njengoba ade ngisho la izolo ukuthi ayikho i-training konke ama-training akhona emhlabeni edlula le le yona one training yangempela ngoba no1 usuke ufana nomuntu ongelutho 2 uhlezi ujajiwe 3 igazi lakho uhlezi limele 4 abantu bakuthatha kancane uthi unokuhlangana nomuntu sebamba isikhwama sethi awazi usho lutho uthi ucela umphathisa umuntu athi hey suka la mina ngiphathisa amaphara suka wena la yewe omunye athi ngiyakubona ufuna ukutshontsha ngizokubulala ngesagila awazi usho lutho uyedlulela ayizwa leyo omunye uthi udayisa into umbone sevimbela amakhala athi awuqede wemadlamini safa ayizwa nikumfana into yakhe ahamba angithi ayibona so akusiyo impilo leyo akusiyo impilo leyo so ngisho ukuthi ngiyafisa bonke abantu abangakangeni
no setshela ukuthi siyaqala uyangena akawuzama ureverse iqala plant ngokucabanga kwakho thina kuthina mina ngesikhathi sengangena ngaso bekusangena abantu aba-affordayo ngalesa sikhathi ngoba bengabhenele umba Richmond Cafe bekuyi-Richmond Cafe kuthiwa kusuyishukela kusuyishugashuga manje ngendlela engibuka ngayo ayi sekuyinto nje ebhenya inombane umuntu oyididekele nje badidekela kuyona awumathanda izinto shithi ngasho ngithi lama 2000 ama-early ama-generation lawa afikile adidekile wonke asenkingeni and hayi inhlanga esencane iseze zizobaningi zizobaningi mesingaboni bafowethu kodwa yaze emva kokuhlanyiswa yithiki kunantu abawu2 asebephumile uBrown waphuma naye ehlanyiswa yithiki uBaba waphuma naye ehlanyiswa yithiki hayi le nto kayidlali le nto ivula ama-page le nto noma ngikutshela ivula ama-page a-wrong okusho ukuthi noma mengibuka mangabe kunento vele okade usetshenziswe mhlambe zavaleka iyayivuselela leya mpahla iyayivuselela qale phansi mina ngiyakutshela professor lapho ubona izinto ezingekho la emhlabeni uyibone live ama-alien into mawucabanga yini kumele yenziwe abazali ukuvikela iy'ngane zabo abazali into abangayenza kahle kahle nami ngikhuluma iqiniso umzali imizamo ngizothi imizamo ngoba yabo iy'ngane zamanje zisesikhathini esirong yabo nje bakuthiwa i-third generation i-generation yokugcina yabo njengoba kuyi-generation yokugcina konakele kushubile isho ukuthi ngathi imoya emibi mningi kakhulu imoya emibi iqala endlini ikamakhelwane isesikoleni ihamba yonke indawo umzali ingane angayivalela ayini-provide ngakho konke ingqabashiye so umzali mina into engamnika yona ilo advice ingane yakho ngicela ukuthi uyenze ibe ingane yakho ibe umngane wakho ibe isithandwa sakho yazi uzobwenzelani wenzela ukuthi kuwo konke akucabangayo noma kufisayo uhlezi ukhona engqondweni yakhe umnika i-freedom ne-allowance akusabe as a parent kodwa futhi akuthande as umngane abe free ukushare everything nawe and nawe ungabikho umfihlela khona ingane yakho uyitshele konke yabo ungabi khona amagama owafihlayo ukuthi ingane ibuze ukuthi yini ugwayi uyitshele ukuthi hayi into yokujijela abantu ungayitsheli ukuthi ugwayi uyabulala une-cancer angithi ayibona kufanele konke ukuveza obala and uyitshele futhi ukuthi mntanami into ezokuhlukanisa mina nawe into yokuthi nokuthi ayikho ingane ethanda ukuhlukana nomzali wayo ayikho ngisho yodwa ingane ethanda ukuhlukana nomzali wayo mina umzali ngamqwashisa ngalo ukuthi ingane yakhe akayisondeze eduze azi izimo ebhekana nazo ahleze up to date ukuthi ingane esikoleni ibhekana nasiphi isimo ingane esikoleni izwana nobani ubazi abangani bengane yakho wazi yonke into eyenziwa ingane yakho kuzokusiza ngisho ungekwazi 100% kodwa lo 80% owaziyo uzokulinkela ekuthenini usheshe ubambe makhona ushintsho angithi ayizwa lona ushintsho ukwazi ukuthi ulimonithe cause ingane iyaphuma iqondile ekhaya ifike iphumele ngale kanti igqoke uniform ifike ngale igqoke umswenko wena wazi esikoleni angithi ayibona ngoba awukho up to date uyabuya wazi nanokuthi ifundile awubuki nama-exercise ukuthi namhlanje nibhaleni benifunda awunayo inamba kathisha wayo uthisha class wayo uyibuza ukuthi ukhopha kanjani esikoleni ulekhaphi nami ngikwazi ukuthi izinto kufanele ube umzali nawe ube uqotho ube umzali oqotho uyilandele indaba yengane yakho ingane yakho uyithanda uyisondeze kuwena ukuze uzokwazi ukugwema zonke lezi zinto ngoba ingane kahle kahle ingane isuke ingane i-adoptha yonke into that is why izinto ezimbi ezibhedayo ezimoya ibonwa ingane ngoba ingane ilula ingane yonke into nje i-friendly enganeni yonke into ingane entertainwa yinoma yini
noma beyini ya entertain ingane into eyibona kuyiyona enziwayo ibona ngani uthi yona into right yabo so yeah ilo ngingakusho bangena umuntu omusha esidakamizweni kuyaye kuthini kuwe esaqhamuka nje senjengo professor ephila kanje ezenza uclever mina umuntu kanjalo ngiqale ngimhleke mangiqeda umhleka bese ngiyadabuka bese ngimtshela amagama amabili uthi brawam yinde le ndlela oyiqalayo ayiqali manje baningi babethi ayi mina ungibuka kahle mina ngihlala ekhaya ngiyabhema kodwa ngihlala ekhaya ngeke mina ngijampe igqoka amakhavela namhlanje ushaya uphaqa bangafana akanatwa dayisa umuzi wadayisa yonke into wonke amafashela yona dayisa akasenatwa omuyazi ashone la akanalutho ayizwa yona leyo nto mina sesijwayele thina sala yabo thina kuleli gate yaqala ukubhema bese namaphoyisa bese nodokotela bese nabameli sino nurse sino advocates no teacher omkhulu TRT besibhema nayo abantu abaphelelwa yibhani njengabantu abaphelelwa yibhani bonke labo abawamapara wena mombubu iphara kanti lo muntu lo uncwadile uhambile ngesilabhasi futhi ube into enkulu ebeyisergeant emsebenzini kuyikona ukuthi wasegaxela so ngizama ukusho ukuthi yabo ilo ihunga nje ihunga ithiki ke into engihlekisayo labantu abathi samaphara bayithanda laba bangabhemi ngithi ukwenza ungalali kanti manje izobasanganisa basangana beclean benjalo basangana uhlanye ligqoka isuit bahlanya straight ngababona benza into engazazi yazi mina ngisola ukuthi mhlawumbe ingqondo iyakhathala ngoba uthatha umuntu akalali for 7 days ilalela ngisothi ingqondo iyakhathala lanto ke inento yakuthiwa i-shutdown yabo mase ingqondo ikhathele umzimba usukhathele iwisa amaswish ulala ngisho emgaqweni ulala noma ikuphi la njengoba athi ubona le nsuthu ubona abantu belele noma ikuphi eyona uma ubona umuntu olele nje olele osinawane yabona izinawane la usuke shawa yona fanele akalala ebusuku lento ebusuku busy emini busy ebusuku busy emini busy uhlezi uzoba lento ubusy uba busy and ibhizi yakho futhi ayibonakala ukuthi busy namsebenzi hayi namsebenzi ayina nzuzo futhi kuwukuthi nje ubhizi yabo ungawushanela wonke lo mgaqo usuka la uyophuma lapha uzuqala la phinde ungcolise uphinde ushanyele uthethe wonke futhi lo dodi lo uqhuqa wonke ubeke ndawona uphinde ulinde truck uhlale ulinde truck uphinde balayishele ngimazi bathi akhuthele mfowethu kanti ayiyona nje iyadlala kahle le nto ifuna umuntu obhizi ifuna ube busy kuthiwa ibhenga amasosha ukuze angalali empeni hayi le nto kahlahla mina i-research yami ya-inventwe lo muntu okuthiwa uHitler ngikhumbula umuntu okuthiwa uHitler lo waku-England lo waduma wayedlithiki lo muntu la bantu babephuma kwikhasela ethi khasela ubukhosi bakona kuthiwa ikhasela ebukhosini babo babephuma ekhasela behambe o-21 days behambe benquma ubusuku nemini abalali balala sebekwikhasela abalala endleleni mina nje wanikhempile nina nibasile kuzana nisutha amawayini nina bangena umkhonto ngishaye ngomkhonto hayi ube inkinga ka uyena umuntu owayedlala yanto njengoba edume nje kangaka lo muntu ekuthiwa uHitler ube ighost kabi 21 days ahambe enquma ubusuku nemini uyanquma ube ighost kabi la bantu ama-insizwa zakhona ama-giant aney'nyawo ey'nkulu ndoda made ungabona ukuthi hayi amagaliya lawa hayi awuyena umuntu wathola leya drug lidala leya drug ekudala idrug ekudala kakhulu ukuthi bekade lifihliwe kahle kahle lento iprogrenyiwe ihamba kanje kufike kuthiwa sikhiphe lokhu mase sebediniwe yilokhu kuthiwa sikhiphe lokhu mase bediniwe yilokhu kuthiwa mina ithi kade ngezwa ngako abantu ba-System Cape befika la ngangibuza ithola thiki yayi
khona irocky la insikyana hayi manje sifike xazaza isikhona hey ayiyadliwa futhi iyadliwa so engakusho lokho ukuthi nje abazali abaniki ingane zabo uthando ingane ibone uyikhaya nomgaqo ibone umgaqo ukuthi hayi kuhluke kuhluke kakhulu ingathi mayifika emgaqweni ithola ukuthula yebo ibone ukuthi mangiphuma la hayi ngibe ngilahlile and umzali angakufihli lokho ukuthi hey ungayifisi ukuthi ube lapha ngoba uma uphuma kulesandla kanje ingane ungayifihleli ngoba thama lokhu ufihla izinto iyona lento yenza ukuthi ingane ngathi ifuna ama-answers ngalesikhathi ihamba idonsa wonke udoti hayi ithi ihamba ifuna ama-answer ihamba ibheka ama-answer ukuthi kunjani awuyitshela amaqiniso akaze kwenza mhlawumbe nathi niyoganga kwashona umuntu ohamba naye noma mhlawumbe wathi umuntu ade uhleli naye wahamba wangabuya kwakunjani mina umfowethu washona ulo wangifaka edamizweni yena kodwa-ke wayegula lo mfethu wayegula wagula bamlanda kubo wagoduka kwasho ukuthi kuzoba nesipani sethayima lakhe sahamba saya khona nabafowethu kamnandi saya khona kubo cabangweni omdala ulanywayo mfana omncane sasekresh bese ubona uma wakhe njengoba sila kubo kuzolokhuza inzilo ubaba wakhe kuzogezwa yabona lento kuzogezwa into zababa wakhe umfethu simtshela ndoda yabona izinto ezethayima lezintswala hlala kini musu ukuhamba idolobha yabona noma wakhe eshithi hayi mawuthi ufuna lento yakhe ngizomthengela as long as ehleli la ekhaya shuthi-ke kwakuyi-weekend sahlala kubo sabuya thina Monday Tuesday umfethu usela eThekwini hawu bafo wala manje hayi mfethu ngihlele ekhaya mfethu kuyabhora ekhaya bese ngikhumbula iTheku hayi-ke senza izinto zethu sesibaleka shuthi wasala ngemumva ngathi ngiyaphenduka ngithatha imoto ngimshaya imoto wathula same time leya nto yababuhlungu uyena umuntu wangifaka-ke mina-ke loya ngoba sasiganga naye siphuza naye njalo mase sidakiwe afike naleli damu leli athi awudonse la yabo lento ngizwe mnandi kube ngazuthi into mangabe sengiphuzile ngathi into yokuqaqa igazi yagcina sengijwayela kanti ngidacu arosta ushona nje vele nami sengiyayithenga senginawo ukungikhipha imali ngithi asamsothenga awahamba kanjalo yisona sigame-ke esenze ngaphambi kwami esibuhlungu leso ngenhlahla ngicabanga ukuthi lowo wamthola umndeni wakhe kuthini kuwe ngalabantu abashona begcine bengangcwatshwanga emndeni yabo khona umama njengamanje onengane esemgaqweni ongazi ukuthi siyashona kukhona umama onengane engashona kwanamhlanje egcine engayitholanga labantu abangangcwatshwa emndeni yabo labo mama banezingane egcina ifele emgaqweni ithini indaba yaleyo nto leyo nto ibuhlungu ngoba manje imost yabafethu abajwayele ukuthi kube kanjalo izimo abasuke emva kwazo ngoba kunomfethu enithi manithi nifonela kubo umthole uma wakhe uthi imali asinosibani kanjena usene ube nenkinga kanje athi awu loyo wacishwa ngishisa umuzi wami umphathi cisha umuzi wami ngizalanga nje ngabula amathumbu angilindi isidumbu yabona abantu abanjalo asebemoshe kanjalo imost yabo vele abalandeleki imndeni yabo ayihluphi ngabo ayihluphi nje ngabo imndeni yabo kunalowo bajabulela kona ukuthi uphumile empilweni zabo yabo and baningi abafethu engaziwa ebakubo
ukuthi ubasho laphi kwazi ukuthi baseThekwini and abanandaba futhi ya isimileso kanti uma usuka ekhaya kahle noma usuke kukhona bahlale bekubheke kini bahlale bakubheke babuza ukuthi awu uSibani bani noma khona umuntu ongakini hawu uSibani bani ngiyambona eThekwini kanje hawu usakhona kanje khona abazi indaba bafuna ukubona nabantu bangakubo ngoba uma wabona abantu bangakubo kuzosuka labantu bakhe abamfuna abazomfuna khona eThekwini shuthi ko befike beshintsha amagama nala umuntu azi ukuthi uMandla kanti omunye umuntu ngisho seshonile uthi awuMandla lo fika umuntu eqhamuka eqenza yabo kuthi uMandla lo uSpeaker wale kamhlabela ingane wena wazi ukuthi wala ekamasho ayizwa lo seyikhuluma umuntu omaziyo ke manje nakhona usuke nedlozi la makhona amantombazane esibhema lapho siyazi ukuthi omunye umuntu uma esekiwe emngcwabeni wayo amagama eyiwashwa abanye abantu elinye igama yayishintsha amagama okwenza ngisho nabazali umuntu bemfuna kube nzima ukuthi bemthole kunzima kakhulu ngamanje lisuke balekelani izitori zakhe yabo and lento eyinkinga futhi lesikhathi siphila kusona lento le allowance ukuthi umuntu ngisho ngenzani lokushini noma ngenzani kubo iThekwini khona kuyashobeka iyona lento le enye umthelela eyenza ukuthi isandelwe abantu usuku nosuku umfana omncane ukhule eganga uyazi ukuthi umalume useThekwini ufuna uhlala nomalume serious mina ngeke ngahlala nendoda umfowethu nomfana wakhe bamaphara kwabili iwumkhokha lento egcekeni ekhaya lento ayilungile ngisho kanjalo ngisho ukuthi amabulawo esimanje ngoba kuqala ngathi ubushaya noDukalezo manje ngicabanga sebekushaya ngobhemi unga nokuba iphari impilo yakho yonke ngisho njalo iminto ezisimanje we Masiya lingathini elakho nje sesigoqa kuma wakho uma lo ngizalayo hayi mina ngingathi kuyena ngiyabonga konke ngiyamthanda futhi kakhulu ngiyabonga futhi akwenza kimi ngiyohleze ngibonga ngimzondi ngimthanda kakhulu inkosi futhi iphinde imbusise nina bendlondle nophapha ekhanda kamenza indaba olela umuntu omemeza ngathi yakhalela lithi igula likaJama lichithekile awu nina bakambudu bovu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelemaholo lemhlabeni impedule nina bentu lebanda ngodonga kwelakithi le kwabheka uZulu nina bendla mhlathi kaMayekisa awu madoda nina bakadala inyebo awu nina bamakhosetive abomnaka namamfombatane phansi engcuba uZulu liyaduma liyasongoma ngibingelele kuyona zonke izifunda la kufinyelela khona lo mbukiso yalo lo bingelela futhi ebingelela kabe nje sencenga uprofessor ngenwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele iHow I Ended Up in Drugs okuyihlelo noma okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 Foundation lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nezingqinamba ababhekene nazo ngaphansi kwesidakamizwa lokho sisuka sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi uma ungwesifazana ungena ezidakamizweni definitely sure uzodayisa ngomzimba noma engafika umuntu la ethakaze edayisa ngomzimba uma ungwesifazana usezidakamizweni iyona into eseduze nemali leyo ukudayisa ngezidakamizwa uma ungwesilisa ungena ezidakamizweni uzothola umuntu ontshontshayo uzothola umuntu owumangamanga lapho uzibeka engcupheni ukuthi ushawa abantu ubulawa abantu noma uboshwe into leyo ezingomakhelwane ngendlela eyisimanga uma ke futhi udayisa ngomzimba ungayigcina usuyisisulu salabo abadlala ngabantu abadayisa ngomzimba nengicabanga ukuthi akekho umuntu ongasifisa esesithola engaphansi kwaleso simo kodwa uqala kwakhe izidakamizwa namhlanje noma ukuqhubeka kwakho nalento oyibhema njengamanje kungakuholela
ezimeni ezinjengalezi esengizibalile. Ngakho-ke bafowethu siyaxwayisa, siyaqwashisa, siyacela abantu konke esikushoyo bekuthathe behambe beyogada iy'ngane zabo njengoba kade sishilo nje esho uba futhi musukuba kude nengane yakho yazi ukuze uzoshesha ulubone ushintsho, because kwesinye isikhathi awuyinaki ingane ugcine ushintsho mhlawumbe uyibona ingane isisewungeni lapho ungeke usayibamba. Kanti uma ukuthi uyibamba isabhema ogwayi onsangu kulula oncika ngoba izinto zonke izinto njengamanje idlangile incika. Ungathi uhlele nengane anti ibhizi idla amazeli. So zonke lezo zinto ukuze usheshe uzibone njengomzali kubalekile ukuthi uhlezi uqaphile, petulula ama-exercise engane, petulula ubhakha wengane, check out uma ukuthi ingane yomfana ufaka isandla sakhe ebhlukweni phakathi ephaketheni, ngeke uma ukuthi uphatha ugwayi ngeke zingabibikho inhlayiya lapha phakathi, unuke lapha emakhaleni ukuthi akunuke insanga akunuke ugwayi. Yizo zonke izinto lezo ongabona ngazo ukuthi ingane isiphumile kuno drug test, 20 rand drug test, ubachamise umcheck umuntu ukuthi ngabe egazini yini ozoyithola. Uma umthole clean, make sure ukuthi kusuka lapho kuba umthetho ekhaya ukuthi kuyahlolwa ukuthi izingane ayikho yini into wrong eseziqalile. Okubalekela ukuthi ingane ingazigcine iphelele emgaqweni. Ngakho-ke mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button, ucindezele nebheli, abantu bejoin membership ukuze sizokwazi ukuhambela izikole siyoqashisa izingane zabo bukhoma. Ngiphethe oMasiya izinja amadoda. Ngakho-ke mina sencenga.